Posterizer. Sanibona igama le-short series yethu emfishane yango-2019 iWayne. Le series ikhuluma ngomfana omncane igama lakhe kwakuWayne owayekhuliswa ubaba wakhe owayegula ephethwe yi-cancer. uWayne ngokukhula kanzima ekhuliswa umzali oyedwa ogulayo. Wayethola esebhekana lo mzima empilweni bama-challenges. Ngoba esikhathini esiningi uWayne kwakudingeka ukuthi akwazi ukuyimela nokuyidefenda. Ngokuphila leyo mpilo uWayne wayethola engasenabo abangani abaningi noma wayenaye omunye umngane esikoleni womuntu omnyama igama lakhe kwaku-Orlando. Kolunye usuku uWayne wavela wacasuka ibhayisikili lakhe wahamba ecasukile waya phambi kwakomunye umuzi wacosha iqhwa ngoba kwakufrizile phansi wajikijela iwindi la kulowo muzi. Who did that, huh? Who the f did that? You? Break my window, you bitch? Break my window? Huh? Why don't you answer me, you little bitch? Answer me! What the f? Yeah! uWayne wavuka lapho eqeda ukushawa evuza igazi wacosha elinye iqhuzu le-snow waphinde wajikijela futhi elinye iwindi khona lapho kulowo muzi wasuka lapho wahamba wabuyela ekhaya. Mayesesendleleni wahlangana nomastende noma umnikazi walo muzi ababeqashe kuwona benobaba wakhe efuna imali yakhe yerenta engakhokhiwe. I don't give two shits. Sick or not, he's still got to pay his rent. Hey. I'll get it. Might not even be your dad. I mean, I don't know. Lots of guys went in and out of that house. You that on purpose, you asshole! uWayne wabuyela endlini yakubo leyo ndoda yenje yayisele imemeza imthuka ngaphandle. Wangena walalela ukuphefumula kababa wakhe wayephefumula kabuhlungu. Esaphatheke kabi uWayne ngokugula kababa wakhe wacasulwa umuntu owayenokho eminyaka esethi uyomvulela ecansini le ndoda yenje. Kanti kwakuyinye intombazane ekuthiwa uDele ehamba idayisa amakhekhe. uWayne eyitshela ukuthi ubaba wakhe ulele yona ambuza ukuthi uyivila yini ngoba elala emini kanje. Wathi uWayne ubaba wakhe une-cancer. uDele wabuza ukuthi uyawadla namakhekhe umuntu one-cancer ngoba mina ngidayisa amakhekhe. Sorry, my dad's sleeping. Well, why the hell didn't you just say that then? Shoot. And you know, why is your dad sleeping in the middle of the day anyway? He lazy? No, he's got cancer. Well, can people with cancer still eat cookies or whatever? He ain't been eating much lately. What about you? You like cookies or are you as weird as you look? I like cookies. Great. We got this peanut butter kind, coconut kind, which tastes like dog shit, in my opinion. Some people like them. And there's lemon. uWayne wangenisa uDele ngaphakathi enze ngathi uzothenga amakhekhe kanti uWayne uzombuza ukuthi unayo ne-boyfriend. Waphika uDele ukuthi cha akanayo. You wanna come in? Yeah, whatever. uWayne wabuza umbuzo straight ukuthi manje ufuna ukuba i-girlfriend yami noma cha. uDele wabuza kuWayne ukuthi wena uzowathenga amakhekhe ami noma cha. uWayne wathi akanamali. Wathi uDele thola imali kuqala ukuthenga amakhekhe ami bese saxoxa. So, you got a boyfriend? Not really. So you're gonna be my girlfriend or whatever? You gonna buy some cookies or whatever? I wanna. I don't get any money. So? Get some then. Ngakusasa kuseni uWayne eseye esikoleni ehamba ecabanga ukuthi uzoyithola lapha imali yokuthenga amakhekhe kaDele. Nokuyilapho ahlangana khona nomngani wakhe wasesikoleni uOrlando. Wethuka uWayne mayethi uvula ilokha yakhe wathola ukuthi incwadi eziphakathi akusizona ezakhe. This ain't my stuff. Obviously, there's actual books in it. uWayne wayesecasukile wahamba e-ofisini lika-Principal Tom eyomtshela ngalento. Kodwa uPrincipal Tom wathithisa uWayne indlela angena ngayo ngoba esene-meeting nabanye abafundi ababili. Omunye walabo bafundi kwakuwala kulo muzi kade ephahlaza khona amawindi uWayne. Jesus, Wayne, you can't just walk in No here. disrespect, but that crazy fool will come to my house. You won't. All right, somebody took my nunchucks. You shouldn't have brought your nunchucks into school. All right? I don't know where they are. Okay, these kids, they steal everything. They stole Mrs. Healy's shoes a few weeks ago. Okay, they're not cool shoes. uWayne wathi ephuma e-ofisini lika-principal wabona umngani wakhe u-Orlando ebhulishwa abanye. Wahamba uWayne ethi uyolekelela umngani wakhe wathi uyamkhuza uprincipal wamziba uWayne wahamba ushala umuntu obhulisha umngani wakhe. Bese endleleni uWayne waxoxela u-Orlando ukuthi udinga imali khona amakhekhe afuna ukwathenga kwenye intombazane. u-Orlando wajabulela uWayne ukuthi ukhuluma ngentombi into angakazi akhulume ngayo embuza ukuthi uba igama layo. uWayne ngoba wayengakalazi igama likaDele wathi akazi. You will not be going back to that school. Yeah, if I buy cookies from this girl, she might go out. Oh, shit! My man Wayne, on the prowl. Doc. Look at y'all growing up, man. So, important question.
Do you know where to find the boobies on the lady? Okay, man, okay. This is just the first time you ever talked to me about a girl, man. Okay. She must be something special. What's her name? I don't know. uWayne wathatha umngane wakhe uOrlando waya naye kubo la afika amkhombisa khona ama-collections ababo wakhe okwakuwama-collections amabhuku ama-magazines la uOrlando avuma khona ukuthi uzowathenga. Wagcina etholile ngempela leyo mali uWayne wahamba eseya kubo kaDale seyothenga amakhekhe. You trying to break into my house? Just busting your balls. uDale noWayne bajikela emva kwendlu yakubo kaDale ngesikhathi semklinisa amahlamvu ezihlahla echithekele phansi sebeqala nokwazana kangcono. Bathi besaxoxa benganakile kwavela kwafika ubaba kaDale ehambisana nobhuti bakaDale abadala bashaya uWayne. I do everything I can to make sure nobody even knows I'm one of them. I don't know, what's your family? You need people to remind you who you are, where you're from, whatever. Daddy! Daddy! Back off. Whoa! Igama likababa kaDale lo wayelapho uBobby, obhuti bakaDale ababehamawele kwakuKarl noTeddy. Bathi uDale akaphindele endlini baqhubeka nokushaya uWayne. Move your ass! Move it! You wanna creep my sister? Creep this. uWayne wabuyela endlini yakubo eshayiwe nokuyilapha afica khona unesi owayejwayele ukuzolapha ubaba wakhe. Boy, it is getting hard to tell the old cuts and bruises from the new ones. One ex-boyfriend of mine said some kid about your age came to his house and put 2 rocks in his window. My messes are mine. You got enough messes. Esehambile unesi wahamba uWayne esekamerani likababa wakhe uyospenda isikhathi nobaba wakhe. Besaxoxa kanjalo baphazanyiswa ukuqhuma kwakuqhuma eduze kwendlu yabo. Okuyilapha aphuma khona uWayne egijima wayequtha ngoma ethi uyafika wathola ukuthi izingane zakwamakhelwane ezincane zijikijela ocricket kubo kaWayne. Wazilandela ibaleka lezo izingane wacosha labo cricket waqonda kubazali bazo ethi uyobatshela. Kodwa wabuya washaya unembeza mayebuka lezo izingane ehleli nabazali bazo ejabulile. Wabona ngabaphazamiswa wacosha labo cricket kade beqhunyiswa ingane wabuyela nabo kubo. Kodwa uWayne wathi uzokufica ubaba wakhe eseshonile. Dad. uWayne kwamphatha kabi ukushonela ubaba wakhe bese kuyena yedwa ilunga lomndeni wakhe asele naye. Ingakho ahlala lapha eduze kwesidumbu sikababa wakhe wazumeka walala kwaze kwasa. uWayne wavuka lapho kusofa ngakusasa ekuseni wavalelisa kubaba wakhe. Wathatha imali eyilapho ku-envelope wayegaraji likababa wakhe wafica isithuthuthu sikababa wakhe wasisula kancane. Wapakisha izinto ezincane ayidingayo esikhwameni walayitha umuzi wakubo wawushisa nesidumbu sikababa wakhe ngaphakathi washa. Wasuka lapho waqonda ngqo kubo kaDale wawungena eromini kaDale. Ubhuti bakaDale basola ukuthi kukhona umuntu okhona. Ubaba wakhona uBobby wathi uyakhona kanti uWayne uphezulu wadedela iTV yamuwela ebusweni wahlephuka ikhala. What the hell's up there? Just go up there and check then. uWayne wathatha uDale bagibela esithuthuthwini baqala uhambo lwabo bahamba. uDale noWayne bahamba isikhathi eside ubusuku bonke kwaze kwacishe kwasi. Nokuyilapha abadecide khona ukuphumula bathatha ibreak endaweni esehlathini. uWayne wabulala unogwaja wawosa kanti uDale uzodla ecabanga ukuthi inyama yenkukhu. No, rabbit. Ngemuva la basuka khona ubaba kaDale wavulela uWayne icala emaphoyiseni ukuthi umphule ikhala ngeTV waphindwa ntshontsha ingane yakhe. Long story short, he says some kid came to his house and assaulted him and his boys in their own home. Ngasesayidini likaDale noWayne base kwenye restaurant bethi bayofuna into abazoyidla for breakfast. Owesifazane wayedayisa lapho wathi uDale ufuna ikhofi. Lo wesifazane wayegqoka iname tag eyayibhalwe igama lakhe ukuthi uTracy. Wayecabanga ukuthi uDale ufuna ukuphuza ikhofi ngoba ephethwe ibhabhalazi embuza ukuthi uneminyaka emingaki. Kanti lo Tracy othi uphaphela uDale uzomtshela uDale. You guys know what you want to drink? Yes. Coffee. Coffee? How old are you? I don't know. How old are you? Well, you're a little young to be drinking coffee is all. And you're a little old to be wearing that choker is all. But the hot ones with the hot ones, right, Tracy? Epolice station uBobby babemphula ikhala ngeTV namadodana akhe. uBobby wayekhuluma nephoyisa uSergeant Steven ngesikhathi bediscussa ngalelo cala kanti amadodana kaBobby la amawele azothatha isibhamu samaphoyisa khona lapha epolice station. In Brockton, Bobby meets with Sergeant Steven to discuss the case. He's out God knows where with my daughter doing God knows what. Well, this is not good. No shit, Sherlock. Look, are you gonna put somebody on this or what? Because I was watching Dateline and they said that the first 48 hours are the most critical or some shit like that. Bingo. Bingo. You have my word, Mr. Luchetti. Iphoyisa lapho ucala abafana bamawele isibhamu kade sebeganga ngaso. Latshela lo baba uzovula icala ukuthi akakhululeke uzoyithola inja yakhe. I'll find your dog. Dog? That's our sister. This is my daughter we're talking about.
Everything will be okay. Erestaurant uWayne benodale babeqeda ukudla lelo breakfast kanti uDale uzothi esebathroom wayithola eseshodelwa izinto zabantu besifazane zangaphansi ama-tampons. I need you to buy me some tampons. You do know what a tampon is, right, Encino Man? Yeah, yes, I know what one Okay, is. great. I normally would have packed some, but I guess I forgot. So I'm gonna please need you to go across the store and buy me some. And some pants, sweatpants. uWayne waphuma la kade bedlela khona wahamba engene ey'tolo wagcina eyitholile kwenye supermarket lento ayifunayo wabuza omunye usisi ukuthi uthengele udadewabo noma intombi kanti kuzoqhamuka i-boyfriend yalo sisi yamdelela uWayne imbuza ukuthi ubukani ithi engaphinda abuke iy'ntombi zabantu kanti uWayne uzoyibophela ngaphandle esigxobeni sensimbi wayisakaza nge-baseball bat. For your ma or sister? Girl, friend. She's a girl. Thanks. You don't answer my text now? I can't text at work. You know Don't that. lie to me. What are you looking at? Go jerk off to someone else's girlfriend. I'd like to return this back. uWayne wethuswa ukuthola ukuthi la kade bedlela khona uDale akasekho nokwathi esahleli kanjalo lapho uWayne esacabanga ukuthi uzomtholaphi uDale kwafika lo sesosebenza e-restaurant. She have a place she runs off to when you guys fight like this? Oh, she's right there. Bambona ngewindi uDale esehamba kodwa lo sesosebenza e-restaurant wethuswa ukuthi usentshontsha into yakhe wayigqoka. That steal one of my smocks? uWayne wahamba kodwa akangamtholi uDale wabuyela la kade bekempe khona ehlathini wafica abafana bezama ukugqekeza isithuthuthi sakhe. Don't kill us, I have money. I'm not gonna kill you. Cut through the golf course, there's a hole in the fence, you'll be there in 10 tops. No, do not listen to him. Jamie, shut it, man. Why? Labafana kodwa bagcina bemtshelile uWayne ukuthi khona intombazana abayifanisile edlulile yaya ngase-golf course la kuyinkundla yegalofu khona kodwa umuntu ogada lapho igama lakhe uLee Murray uyadubula kudlula. Umfana womlungu wayezama ukumhlohla uWayne ukuthi akaqhubeka aye khona kuLee Murray kodwa lo muntu omnyama wayemkhuza uWayne ukuthi angayi lapho ngoba uLee Murray uphathe isibhamu uyadubula. Shut it, man. Why? Because Lee f***ing Murray. Who's Lee Murray? Lee Murray's the guy who protects the golf course. From what? Kids who take shortcuts. It cuts 30 minutes off your walk to school. I heard he killed a kid once. Rumors. But he totes worships Satan. I'm saying don't because he has a gun, okay? Big mistake. You said I should fight for her. uWayne wahamba ngempela waya lapho e-golf course wahlangana naye uLee Murray owamkhomba ngesibhamu angempela wamdubula wamlahla phansi. noDale naye wahamba waya la ekudayisa khona amathikithi ebhasi kanti uzofuthi uyafika kudayisa uTracy lo obuye asebenza e-restaurant ekade emtshontshela wacasa ukuthi uTracy ebona uDale washiya kanjalo umsebenzi esethi uyoshaya uDale. They say suckers don't survive in the streets. I hope you got a Obamacare. Hope you got Medicaid, yo. uDale noTracy baqala bashana lapho kwafika imoto yamaphoyisa yami. Ngithe bafethu ake ngithola iseries ephelele ezodlala yonke hayi into ezonqamuka. So lena wonke ama-episode akhona aphelele. But okwamanje ukulindela upart 2 ozolandela kungekudala. Thank you for watching Storiza TV and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.